عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كانت ليلة نصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا نهارها، فإن الله ينزل فيها لغروب الشمس إلى السماء الدنيا فيقول: ألا من مستغفر لي فأغفر له، ألا مسترزق فأرزقه، ألا مبتلى فأعافيه، ألا كذا حتى يطلع الفجر. رواه سنن ابن ماجه. Ali ibni Abi Talib kwangathi uNkulunkulu angajabula ngaye uyabika ukuthi umpostoli kaNkulunkulu uAllah ajabule ngaye wathi, uma kungubusuku be-15 enyangeni kaShabani, khulekani ngalolo busuku, nizile ukudla ngalolo suku, ngokuba umusa kaNkulunkulu wehlela kulo lolu suku ekushoneni kwelanga kuze kufike emkhathini. Mase uNkulunkulu ethi, ingabe kukhona yini ocela intethelelo na ukuze ngimthethelele? Ingabe kukhona yini odinga ukunikezwa kwezinsiza ngimunikeze izinsiza? Ukhona yini onezinkinga ngimxazulele zona? Ingabe kukhona yini odinga utho ngimunike? Ingabe elokhu ebuzile kuze kuphume ilanga? Le sisho sithathelwe encwadini ebizwa ngokuthi iSunan Ibn Majah.